yini kodwa baba ka World Cup? Umthetho wakho ngempela kanti wena uyimisele ngokuthi uyobuya nini ekhaya. Hawu, maka World Cup uyazi nje ukuthi kade kune-snow legoli, kade ngisafrizile, ngisanda kudefrosta nje. That's why ke manje sengikwazi nokubamba ifoni. Hawu, kodwa myeni wami sengaze ngiqhuthwa amakhaza, ubusika bonke, ubusika budlule nami nginendoda uliba lokuhlala lapho kogoli. Yazi ukuthi maka World Cup sengizokutshela iqiniso ke manje ngoba uyangihlupha vele ngisemsebenzini la. Maka World Cup inkinga yakho ukuthi awuzwani nokugeza njengoba kusebusika nje maka World Cup umuntu still uyafudumala juluke awuzwani nokugeza maka World Cup. Iyona into engangibuyisa ekhaya ngizobuya kanjani maka World Cup nginukele wena ubusika bonke njengoba ungagezi noma kusebusika. Awu. Baba World Cup ungangitsheni mina leyo nto ngoba leyo nto into yazi kudala nje. Siqala nje ukuthandana ngilobola nje uyayazi leyo nto uyayazi. Musukwenze ngathi into entsha. Hayi maka World Cup noma ngakuthiwa into endala kusho ukuthi ngangihappy ngayo ngangibekezele nje ngoba ngingasebenzi ngeke noma sengisebenza ngiloye nginukelo wena mina maka World Cup please uma ukuthi awuyimisele ngokuthi ugeze angeke ngikwazi ukubuya ekhaya. Hayi ke ngeke ngize ngivume mina ukuthi uzongihlukumeza ngeke ngivume ukuthi kube wena manje usungitshela ukuthi kumele ngenze njani usungamane uhlale lapho kogoli uthola abanye mekuwukuthi kanjani kodwa kuzomela ungicaciseleke ngoba bekuthi phela ubuye ekhaya kofana nami ngithole omunye nami ngithole enye ingube namehlo kodwa lokho okushoyo nje cha ngeke kuze kwenzeke. Hayi ke ayikho inkinga kulungile ngizohlala vele la egoli ayikho inkinga ngizohlala nje ngoba angeke ngikwazi mina ukunukelo wena yazi ukuthi sengingenwe na isifo sesifuba la ukusebenza emayini ngiphinde ngizonukela ifish paste every day hayi akwazi maka World Cup ngeke ngizobuya kahle nje sekusehlobo usukwazi ukuthi ugeze ube right. Uyazi nje lo kwathi inhlo angigezi nje ebusika mina nje namanzi ebusika asihlangani ngogeza nje sengigeza kahle uma sekufika ihlobo bese ngena ihlobo ke cha ngoba sengigeza into yaziyo nje leyo musukwenze ngathi usuyayithusa manje sebefike bakufundisana lapho kogoli. Ayikho into abangifundise yona egoli ukuthi nje bayageza kuphela nje abanandaba nokuthi ubusika ihlobo bayageza kusnowa kunjani bayageza maka World Cup ufunda ukugeza kuphela nje yona into engakutshela yona. Owazodlala ngami mina hayi sengingamane kuyekwe bakithi ngamane kukhulunywa ukuthi kuyayekwa ke mekuwukuthi umshado wami uyoqedwa yilokho uyazi ukuthi phela lento yami yongagezi yona engisizayo njengoba kuyisebusika ngoba manje mugeza lensilo isusayo kufana nokuthi ukhumula ivest phela insili yakusiza ukuthi amakhaza athi ayafika ashaya ivest athi ayafika ashaya ivest lona lensili manje bengabe kuwukuthi wena uyageza ebusika ikhona ke nje nihlale nigula ningenwa amakhaza ngoba amakhaza afika ashaya ethanjeni kanti amakhaza afanele afika athi insi mefika lapha ensileni. Hayi maka World Cup ngisemsebenzini la uyangiphazamisa. Yazi ukuthi iyona into eyayenza nomkhulu bengagoduki le ukuye ekhaya abazwani nokugeza lapha. Yes. Imhlola yami usekufunde ephikeni ukuthi kuyagezwa kulamakhaza asebusika khabe ufuna ngingenwe izifo angisoze nje ngamana ahlali lapho kogoli ngeke nje ngisukela amanzi ezihlalele mina ngigeze njoba kumakhaza kangaka nje kwamakhaza kwawona yagodola lapha eminyango azangene la endlini. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.